Ngilubuza wenisho nephifika yakho ebengibona ku-Facebook ngase ngashiya umngame endlini. Ngilubuza wenisho nephifika yakho ebengibona ku-Facebook ngase ngashiya umngame endlini. Ngilubuza wenisho nephifika yakho ngibonile ku-Facebook nje ngaze ngakhosa umngame endlini. Ngashiya umthwalo endlini ngayithela komunye kanti bengibonani ngisho nephisa amafoto. Ngashiya umthwalo endlini ngayithela komunye kanti bengibonani ngisho nephisa amafoto. Ngashiya inqwaba endlini ngayithela kwenye ngikhohlwa ristu ubonani ngibuyela kumngami. Kanti ngizothola into enjena ungcono kabumngami. Lawo ngisendela isithombe ngabona itype yami ngashona khona ngithi ngiya-upgrade kanti ngiya-degrade. Lawo ngisendela isithombe ngabona itype yami ngashona khona ngithi ngiya-upgrade kanti ngiya-degrade. Ngilake kumuntu ongathanda into ezinhle bese ngithi noma ngabanje mina ngolithetha ligcwele ekhaya. Ngilake kumuntu ongathanda into ezinhle bese ngithi noma ngabanje mina ngolithetha ligcwele ekhaya. Awungaphenduka ekhaya ebhishi, awungaphenduka ekhaya ngolokha bami, awungaphenduka ekhaya ebhishi, awungaphenduka ekhaya ngolokha bami. Indaba zokala ngiyazisa ngiyazisa ngikhalela imali yami. Indaba zokala ngiyazisa ngiyazisa ngikhalela imali yami. Ngikhalela imali yami, ngikhalela isikhathi sami, ngikhalela imali yami, ngikhalela imali yami, ngikhalela isikhathi sami.